Eyo, this is your music, your culture with Makeba PMP. Ufuna wakhona le Peter Marisbeck eMgungundlovu kaMgwagwa ngithi angithola bafethu. Yo, Durban hip hop engathi yavuseleleka bafethu. UBoxes Fry noHlupha Zafe. Hayi man benze okwabo. Bakhiphile ama-diss track mawuthi akwawenza lawo madisi, ngicela uhambe wa-check-a. Mina bafethu ngwalalelile omabili ama-diss track ne. I listen to both of these diss tracks. Manje mangithi ngiyabheka lama-Jimbos siyalalela ukuthi ekuseni. Mawucabanga ukuthi ubani wena odle omunye la. Hayi bafethu, angisho kabi ngiyamncanya uBoxes, ngiyamncanya uHlupha Zafe bobabili ama-Cheetah Grade ayishaye inamba. Kodwa bafethu kumele kube khona number 1 phela. Hayi uHlupha Zafe bafethu ubulele ukuthi ayingeke. Ayinja kakhulu-ke. UHlupha Zafe umbulele uBoxes nje ku-first round, angifuni ukungasho. Phela kusayi-first round le. Kodwa mangithi ngiya-check-a bafethu, uHlupha Zafe udrophe manje 4 hours ago lishaya isikhona namhlanje. Hayi ngeke bafethu, uHlupha Zafe umbulele uBoxes. Wena what do you think bafethu lapha ekhaya? Ungakhomenta la usitshela ukuthi wena ubona ukuthi mhlawumbe ubani odle omunye, ubani ohamba phambili njengamanje. Mina bafethu ngibona kuwuHlupha Zafe. uHlupha Zafe udedelile mfethu, angisho kabi uBoxes ngiyamncanywa vele nawe uhlephulile ngendlela yakhe, kodwa uHlupha Zafe bafethu ayisalute. Hayi ngiyamrespect uHlupha Zafe bafethu, inanda awuyimele. Boxes nawe mfethu ama-stable uyimele, angisho kabi uphethe nje kakhulu, ugcwele ngawe futhi, kodwa uyazi nawe Fry ndoda kumele kube khona number 1. Hayi Fry Fuma ndoda ukudlile mfethu uHlupha Zafe la. Awudlile uHlupha Zafe mfethu la ubulele mfethu. Ayingeke ngisacela niqhubeke kwa-give up na-bro. Yabona into eniyenzayo imnandi, ngiyayifila, I enjoy this thing. Engathi ngiyaqhubeka bafethu uHlupha Zafe, kodwa ayingeke mawukuthi uvotele uHlupha Zafe bezikhomente lana ulike ushare mfethu le post izifike kuHlupha Zafe ifike kuBoxes mfethu khona bezobona siyakubuzeleka nathi siyayithanda phela hip hop, ayibuyi Durban hip hop bafethu. Nje lento eniyenza uBoxes noHlupha Zafe mfethu mnandi, ikhombisa kona ukuthi hip hop nisayiphakamele, nisayincanywa namanje bafethu, ungagive up. Lento eniyenzayo sayifatela, kodwa bafethu number 1 uhlale number 1. Ayingeke uHlupha Zafe. uHlupha Zafe ngihamba naye mfethu, ngihamba noHlupha Zafe mfethu ayikabi. Nawe mawukuthi uhamba noBoxes mfethu ungakhomenta usho ukuthi uhamba noFry, mina ngihamba noHlupha Zafe bafethu. Angisho ukuthi ngithatha amasayidi cha, kodwa number 1 kumele kube number 1. Hayi ngeke uHlupha Zafe ubulele mfethu, ngwalalelile womabili ama-diss mfethu, ngeke uHlupha Zafe mfethu ubulele mfethu. This is your music, this is your culture with Makeba PMP. Umfana wakhona le Peter Marisbeck eMgungundlovu. Angihambi-ke ngedwa, ngihamba nabantu abadala khona le kaMgwagwa oMakhathini banambala. Bathi nami ngiyadisana. Hayi mina ngiyadisana, mina ngidlali imfali.